ngiphakamisa ukubonga kubo bonke abantu abasaziyo nabanye abasafuna ukusazi baphinde baqhubeke basiseke. Igama lami kuthiwa nguma7 ezinsizweni. Kasha eyasekhaya nje uNkosi. Ngizalwa kaDlamini khona la lesigoli saKugwini kwaFoto. Inkosi yakho umgqeqele. Indaba zami zonke into ebengifundile kuyona ukudlala induku yiyo le. Into ebengifundile kuyona. Lento yaqala kahle kahle emaplastikini kumagxala abantu sasifike lezi ndukwini yasasinathena sekukhuphuka kuya phezulu. Ngeke sibe nawo ungazipha ngogcina neminyama ngakhi ngoba phela lento yonke esiphila ngayo into emnandi esport sethu nje sikalidlala nebhola. Ukudlala induku kahle kahle kuyisiko la kulakithi. Lengasiko esiphiliswe ngalo nje ukuthi uma udlala induku ila ofunda khona ukuhlonipheka nokuhlonipha omunye umuntu umazi omunye umuntu khona la endukweni. Manje ke kwayinto esiphila ngayo ke sayi-enjoy saqhuma sesidlala impela into esijabulisayo. Kwangathi into okuzijabulisa kanti iyisiko ngoba nakhona asidlali ngalo wesiko. La sosidlala khona sokuyisiko.